Zisho amagama akho ndoda. Gama lami ngusibonelo. Ayangikuzo. Gama lami ngusibonelo wasosibo. Ubizwa ngoma. Ngibizwa nguStuart. Uhlala kuphi? Ngihlala eMbali eThuna 179 FJ Stone. Okay, igama la Stuart livela phi? Kuthiwa ngifana naleli kunane limhlophe class na. Yazi baqinisile phela. Babisho ismile. Lalela mthetho. Ngiyajabula ngoba sixoxa kahle sixabene. Yebo. Uyangithembisa ukuthi uzokhuluma iqiniso. Yebo ngikuthembisa. Angithi uyazi ukuthi asimsukeli umuntu la ekhaya. Yebo. Manje umuntu oningi. The fact ukuthi nje sinawo sihleli kanje ngoba kukhona la associate khona nogama kuthize. Yebo. Noma nabantu abarongo ngithi. Yebo. Namhlanje sikubambile mina ngithi. Yebo anisibambile. Kanti uhamba nobani? Ngale ngihamba noSimu, noRasta, noTaste, noMnotho. Yeah. Nihlanganiswe yini namhlanje? Besihlanganiswe ukuthi nje khona elinye kwere kade solimboza sidayisele iPhone sabuyisa irecover. Ni recover kanjani? Sifesa ufika uRasbambo oyidayisa sabuya sesibuya noSimu kungathi uLukhuzana uRasta uyitshontshile utshontshela uMnotho. Yeah. Nalilwisa ngasilwisanga bafika kwathiwa ndoda iPhone yami yabo labantu bayitshontshiwe. Batho malini ngoba lo mthaka usitshela ukuthi umnikazi wesifoni usitshela ukuthi 2600 siyonke. Mina kusho nali yayizolo. Kanti imshaya kabili yini? Ufike kubili yayizolo lefika yathathwa nali iPhone bekuyamnothi ifoni yakhe iPhone 12 noma 13. Nishaya umuntu oyedwa kabili? uRust ya. Nishaya umuntu oyedwa kabili? Umuntu oyedwa kweregwere lo ne. Okay. Ibupho ubugebengu benzayo baba? Ngikhiphela amafoni nje itolo. Ngokhipha njani amafoni? Sishaya paperwork. Ama payslip nama bank statement. Senza lokho nje mase sifaka istrike esitolo. Sisinikeza imali mhlawumbe deposit imali efunakalayo. Mase kephuma nento mase hamba soshiya yonke into le-cardboard. Iziphi itolo esenishayile? Saqala kubona uMTN Vodacom Telkom ingakashisi ke lena. Eyisalula ukuthi aphuma amafoni. Njengamanje senzeka. Manje yenzeka kodwa umuntu ufanele uthola umuntu onescore right credit score. Umuntu onama account wakhokhelayo. Lapho ke kuphuma lula. Isiphi isitolo ngicela ukushaya? Akamenze nje ade sisawudla. Ni contact ngaphansi Ackermans? Yeah. Kodwa isebenzeli la. I contact uba uSlindo. Uba igama uSlindo? uSlindo. Ngokaba wakathabethe. Usebenzela kuphi? eRichards Bay. Uhlobene kanjani naye? Kwakuyi ex yami yase school. Yena uye benefit khona ithola ikhathi manje lezi zinto. Ngene uma akaze ayicela idrink akayicela idrink. Okay, ipaperwork ngisuke ngiforward kuyena. Application mani niyenza kanjani? Cape Fin le application le idinga yena uSlindo. Amafoni ayimdingi. Yeah. Cape Fin in there. Cape Fin ama loan. Cape Fin loan. Yeah. Futhola umuntu nje mhlambe namakhaya noma uclean. Mase sisendela yena ID yakho ashaya application ngale nenamba and then mase ngene SMS ngala kule phone ngala. Sambasho approval emali. Submit a statement noma ma payslip. Wasubmit ku-branch store. Imali bese uthola kanjani? Imali ingena ku-account yomuntu automatically. Benefit kanjani uSlindo? 24 akabenefit ngalutho kahle ngamgoqe ngamcela. Gcine nokuyenza leyo nto. Last month. Ngizokuthiwa khona ifone le ngale yomngani wakho. Enayo yonke le information ama documents la le fraud ateniyenza. Ifuna ntuthuko. Nigcina kanjani le fana leyo? Nibe nazi neganga yabo nimpatha. Untuthuko brother. Untuthuko ngadelete. Yeah, uyimpatha yabo? Akadelete. Okay, nihlangana kanjani wena nje kwathi sikuthola emotweni abantu abenza ama house robberies? Uhlangana kanjani nabo bantu? Bese ngithi akawenzi mina yazi ngempela. Ubumaze wenza? Bewenza ngithi le video enokuqala enayishaya. Nangu nje Umnotho uzowenza ama house robberies ngihamba naye. Bangakahambi naye ngangakazwani. Ngithi njengamanje ngihamba naye wenza ama house robberies. Usawenza naye namanje. Kodwa uyamazi ukuthi uyawenza nje ngithi? Ngiyamazi. Manje ngizoba ngisho ukuthi wathi minute or seyishisa. Mina nihlangana kanjani wena nabantu aba linked to ama house robberies? Ukhuluma nge-fraud kodwa ba link kwama house robberies. Manje usemotweni uhamba nabo. Bese nithi ngiyabaleka. Ngazi ukuthi uSmith nje mina uMastand sijwayele kudla imali yakhe kanjani. Ubani manje uSmith? Uyena umno ngwemkhohlwa uSmith.
uma stand uqashisa ingane zesikoleni la Ngiyakwazi lokho. Lezi nibe nibamba inkunzi zona futhi. hayi ngeke mina bangazi ke la mina mathekena lapha angazi ngeke ngikwenze lokho mina ngihlale nawo Ngicela umhlanga ndawana na Smith lo wena. ngakodwa ipede umfana ku DJ Sanza Nini? 10 nge weekend Benidla intashi. hayi ngeke Benidla intashi. besiphuza brother Benidla intashi. ish Benidla intashi. Nithenge kuphi? asithenga lapha ethangweni Nithenge kuphi? ku theater leyo Kuba. ku Andrew noma u Rashid Okay, yange weekend nithenge uRashid angithi. ya Rashid Nigcine ukudla izona. ya izona sithenge kuyena Yawathi nayo yonke information. kodwa singenani theater leyo nizosithenge reporting basenze ngiyena Ngisakubuza manje uhlangana kanjani nabantu abalinkwa kuma house robberies? mina ngoba ngifonelile kuseni behamba bethi sokwenza lento efoni Wena irole yakho kule phone bekuyiphi? ngathini mina urasta ngamfundisa yona Yini? liyona lento amabholi ukuthi yenziwa kanjani mina ngingenanja lento kwenziwa kanjani noyenza because mina wayenza kuqala kubona Yeah. Okay. ngingenanja Usimo nihlangana kanjani naye umuntu ophuma ejele? Bengiqala Usenamacala amakhulu kangaka bengiqala ukuhamba naye efika nje uyambhayizisa izinto asezenzile la ngaphandle. ulando urasta bekuko Futhi joyene uRust. yabajwayelene bona uRust untuthu. ngiyantuthuka bajwayelene Usimo umuntu obheda kangaka uRust usahamba naye. Ebese uthi wena ungeni kulezi zinto. cha bekuthusa imi recover Angithi uyazi ukuthi sisazothola amaqiniso. Angithi akwazi. ngisho lo ukuthi ungijonge lingwane usimi ngilinka kanjani na usimi engisifoni first ayidayisa wathi urasta so wazenzini ukuthi se recover ngathi mina usengibonile vele lo mthaka lo wathi usima ngayenza lento asithi kuyena Ubani udayisa ifoni? urasta uyidayisile ubehlala noma mfana uthi umama usongakhona lapha Yeah. lo shilo usikwele ufuna iPhone kanjani Umncane ngomzimba. bama fishani mnyama udlala ibhola la mfana Yamazi uShebo. ngamazi uShebo Ubani uShebo? uShebo prawa nje ngangifunda naye ka grade 9 safunda naye Angithi aweke ukuthi uShebo njengamanje uyena ulinkwa kuma house robberies. ya njengoba na kade boshiwe I think kade mangisaseThekwini ngezwe nje ngathi uboshiwe Yeah. Wena ulinkwa kubo bonke labantu bama house robberies. UShebo grind njengamanje wena ushaya. Uyakwazi lokho? ya sinto silinka ngiyakwazi Uyakwazi lokho? ngiyakwazi Ukanga ngoba uShebo. kama nabangani bakhe umalume umino Ubani malume? angimani usuhlalaphi nje lo mfana lo ngathi ghost Qhamuka umuntu. awumazi akhuluma into eqondile ayamastay lo muntu uqhamuka ngaye awayazi into eqondile ngani engikwazi vele kuthiwa wehamba nongusi Yeah. Ubambiza ngomalume. two malume Unamazinyo ecollege. Yeah. Akuyena lo.